Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphethela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-24 June. UMaNkonyane ubuyelile-ke endlini guys, waqoka nengubo-ke le emnyama ewuphawu phela lokuzila loSifiso. Uthe esehleli yedwa lapha endlini wabona ukuthi ngampela uSifiso akasabuye ekhaya. Umzi wangangedwa guys, ubukade udlala ngayo. Uthe esuka lapho wakhala, wabona isithombe sabo bobabili laphaya phezu kwetafula. Wamane wadubela kusona isithombe, wasibamba. Wathi, Sifiso, ungitshele, yini engakwenzelanga yona? Yini le owathi kumina angiyenze ngikwenzele yona ngangayenza Sifiso? Uthe kumina angikhulise ingane zakini ngiyigade. Ngikwenzile lokho angithi? Yini-ke enye ebikade sengishoda ngayo ukuthi ngiyenze? Sifiso? Sifiso, ngikuthandile wena, inhliziyo yami yonke. Wena wenzani? Khuluma, phendula Sifiso. Lapho usho nje, uVusi uyabuka lapha ngesicaphu uyalunguza. Ushawa amahloni, uyafisa ukungena ngaphakathi amduduze uMaNkonyane, kodwa uyabona ukuthi kuyafana nje. Ngisho ngangena, ayikho into ezopholisa isilonda lesi esila enhliziyweni yakhe. Wathi, ubonile uzethu wenzeni emngcwabeni wakho? Ngiyathemba ukuthi uyajabula-ke manje Sifiso, yazi? Ngiyathemba ukuthi uyajabula. Angithi yona into ebekade uyifuna vele leya, angithi? Waqeda wathatha isithombe wasibhakaza odongweni, wahayiza kakhulu uMaNkonyane guys, kwabuhlungu kuVusi ukubona-ke unkosikazi kamfowabo esemane nje wahlukumezeka kangaka nje ngokuhamba kwakhe emhlabeni. Hhayi-ke guys, uthe uma wakhe esacocwa amazambane-ke uma kaMaNkonyane, uMaNkonyane wangena. Uma wakhe uyapheka lapha ekhishini, ufake ipayisi. Sesuka lapho wathi uMaNkonyane, ma, bengicela manje ukuthi ungafaki isipayisi esiningi, uyazi nawe ukuthi uSifiso akawuthandi upelepele. Wayekhuze eseshilo lokho. Wathi, ish, ngiyaxolisa mama. Wathi, hhayi, khululeka mntanami, asikho isidingo sokuthi uxolise. Ya, ngiya-understand, kusazothatha isikhathi ukujwayeleka. Wathi, wena uzizwa unjani-ke mntanami? Wathi, ma, ngampela yini engayenzelanga uSifiso mina? Yini le engayenzelanga uSifiso mina ukuthi angihlukumeze kangaka? Ubonile into eyenzeke lapha emngcwabeni wakhe? Ubonile indlela uzethu abekade ehlaza ngayo? uSifiso uyena omnikezele lokugunya ukuthi achachaze la ekhanda lami. uSifiso, ngiqoqe mina iy'mpahla zami la ekhaya ngahamba. Esikhundleni sokuthi alandele mina, uhambile wolandela le ntombazane le kuthiwa uzethu. Yazi ngangcono kube ngimane nje ngamthatha uzethu ngamphosa phakathi laphaya. Ethuneni lakho Sifiso ngimane ngibagqibe bobabili ngoba vele bafanelele laba. Bafanelene? Wathi, hayi be, ngeke. Mabusi, ngicela bandla uyiyeke lento oyenzayo manje yini? Ngicela uhloniphe le ngubo oyigqokile. Wathi, ma, ngisamdinelwe mina uSifiso, ngisamthukuthelele. Wathi, hayi bo, mabuyi ngiyakukhuza phela. Wathi, uyazi ma, uSifiso beseseyindoda encane lapha ebhokisini, mbonile? Besesengesiyona le ndoda le enamandla, strong. Ubesemane nje waba mncane waba yethe nje. Uyazi, waphinde wakhuza uma wakhe wathi, mntanami, uSifiso wenza iphutha. Wonke amadoda ayawenza amaphutha. Wathi, yabona-ke lelo phutha leli alenzile, kuyomele impela-ke ahlale elinde ngoba ngisazomqulisela lona. Yabo mekuwukuthi nje uhlangana nami lapha emgaqweni, awuwele umgaqo ngoba mina naye sikakaqedi mina noSifiso. Hayibo guys, mabuyi. Hayibo guys, uMaNkonyane uyashunqa be. Uvutha amalangabi. Ngathi uSifiso uzongena ngomnyango abese nje eyakhwela yadilika kuyena. Guys, ebengasekho njalo emhlabeni. Yo, akupheli-ke lapho. Nozethu-ke udlala u-hide and seek lapha ekhaya kubo. Uvuka ekuseni ngovivi aye emsebenzini kungakavuki muntu. Ntambama futhi abuye sekuhlwile abantu sebelele. UNgaraje-ke besekhathele yileyo nto. Uzethu-ke uthe seselapha eklinikhi-ke wafika uNgaraje wathi, ya zethu. Uzethu wathuka wathi, ya Ngaraje. Wathi, ongitshela manje lo mdlalo wakho uzowudlala kuze kube nini? Wathi, ukhuluma ngani? Wathi, ngisho lo mdlalo wokuthi uhambe ekuseni kakhulu ekhaya ebese futhi ubuya sebuhlwile kakhulu. Wathi, hayibo, hayi, suke nje ngiphuma mina nje emsebenzini. Wathi, namanga uyacasha wena, ucashela le nto eyenzakalile laphaya emfihlweni. Unqena ukuthi sizokujaja. Wathi, vele abantu bakhuluma ngami, wonke umuntu uyangijaja. Wathi, nathi siwumndeni wakho siyakhuluma ngawo. Zethu, lela-ke sisi, awuzucasha uNosiphela futhi le nto yakho lokuziba ushobane angiyithandi. Wathi, ngizombhekela ubani uShobane vele? Angithi lo muntu bengimthembisa umshado,
ngizomshada kanjani umuntu obulala uSifiso? Wathi okay, ufuna ukusijezisa, sijezise sonke-ke. Jezisa uSifiso, ujezise uShobane, sijezise qeda ngathi-ke zethu. Wathi yabona-ke manje ngaraji usuqala ukuba unfair. Wathi no, wena ongekho fair. Khuluma nengane yabantu, khuluma noShabane. uShabane uyakuthanda, wenza iphutha uShabane. Futhi bekade nje kuyi-self defense, uyasho nje naye. Khuluma naye noma kuthiwa umshadi-ke manje, kodwa khuluma naye. Ungamvaleli ngaphandle ngoba mewukuthi uqhubeka kanje uzomlahlekela futhi naye uShobane. Wathula uZethu wayibuka lento wabona ukuthi cha ngempela uqinisile umfowabo la. Ekhaya kubo kuZethu ubabakho-ke wafika-ke naye eselele lapha embhedeni waxolisa uZethu ukuthi-ke bekade eba-avoid-a sonke lesi sikhathi. Washo-ke guys ukuthi hhayi cha, bengimthanda nami uSifiso mntanami, benjengendodana kumina. Kodwa-ke kuzomele uzame ukudlulisa, uthole indlela yokuphola. uShobane ungabe usuyamlahla kanjalo nje. Waqeda waphuma wahamba. Sesahambile-ke wangqongqoza umuntu emnyango, ethi uthi uvusa amehlo uZethu, hayi bo uShobane. Uphethe uplastiki onama-chips nje nezinto ey'khala kahle. Wawubeka phezu kombhede. Hhayi-ke guys, wabuza ukuthi u-right kodwa ntombi yami? Wathi Sifiso ngicela ulethe abakhongi. Wathi angizwanga. Wathi ngicela ulethe abakhongi ukuze sizoshada. Wathi hayibo Zethu, u-serious? Wathi wathi hawu abantu bazothini? Emva kwalento ekade sende ukwenzeka, wathi abantu ukuthi bathini, ikhona into ezoshintsha? Uzobuya uSifiso ngokuthi abantu bayakhuluma? Wathi cha, kodwa wathi no, angabi khona ukodwa. Mina ngifuna ube unkosikazi wakho manje. Letha omalume bezokhokha amalobolo la ekhaya kuze mina nawe sishade. Hey bo guys, uZethu nesibindi girl. Lapho nje ukusho konke lokhu nje naye ugirl uyayiqinisa mani. Uyakugowisha ugirl. Esibhedlela lapha okhambeni wenza inqwaba yamaphutha. Namhlanje uthatha amaphilisi omuntu ongaphethwe ngisho i-T_B wamnikeza wona. Yasho ipheshenti ukuthi la maphilisi aseshintshile-ke bo. Hhayi amaphilisi ame nje. Wathi indaba? Wathi uNesithandwa umnikeza amaphilisi e-T_B, akaphethwe i-T_B. Wathi oh okay. Wathi lalela-ke sisi, kuzomele wenze sure ukuthi uyabheka ukuthi ama-patient wa-treat-a kanjani. Wathi Thando ngenze iphutha. Wathi elesingaki? Usuwenza amaphutha awu-4 kulokusile namhlanje. Wasizakala uThando. Hhayi ngoba nakhu nje vele esizame ukumsiza uZethu. Ucasule ukuthi umphuca indoda. Manje sefuna nje indlela angase nje amzwise ngayo ubuhlungu and ukumhlambalaza phambi kwama-patient. Enye-ke indlela azoyisebenzisa njengamanje. Right. Ufikile ku-matron washo ukuthi Zethu kuzomele uthathe i-day off. Uthi ukuphumula nje isikhashana ekhaya because awukho right. uZethu wagoloza wathi yena ufuna ukuba lapha okuhambeni, ufuna ukusebenza u-right yena. Kodwa ugel kuyabonakala ukuthi cha akekho right. Uyasebenza nje ngoba nakho efuna nje ukuthi akhohlwe ukuthi uSifiso akasekho and akekho nje kungenxa yakhe. Guys, uvumile kumshado wathi mawuqhubeke uzokwazi nokumela abantu bekhuluma ngaye besho ukuthi hawu bidliza umshado womuntu ngala kuze kufike ingane yabantu ngenxa yakho, kodwa then usuyaqhubeka nempilo yakho nje kumnandi. Khisimusi ngathi akwenzakalanga lutho. Umndeni wakoHlungane guys, hayi impela ngiyawuvuma. Uyakwazi ukuyenza into yawo guys. But ngapha bayakikiza. Akupheli ngisho iy'nyanga ey'mbili sebezowamukela amalobolo esibili. Ngeke khona uMaNkwanyana guys usazohlanya ngekhanda. Esembona nje uZethu impela egqoke ingubo yomshado. Ebe azi kahle ukuthi yena uselahlekelwe umyeni wakhe ngenxa yakhe. Hayi guys, kodwa-ke siyobona kumazwibela alandelayo ukuthi-ke ngampela uZethu le mpilo aseyikhethile-ke manje izombekaphi. Uzokwazi ukuthi ajabule kube kukhona abantu abaningi kangaka abakhalayo ngenxa yakhe. Aphela lapho ngamazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqobile ngiphethela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-24 June. uMaNkwanyana ubuyelile-ke endlini guys, waqoka nengubo-ke le emnyama ewuphawu phela lokuzila lo Sifiso. Uthe esehleli yedwa lapha endlini wabona ukuthi ngampela uSifiso